suka lahlala isithetheleke intokazi yakwaNdlovu akukubingelele kombukelo wami lapha ngasekhaya yiyo leyo ntokazi isibhukabhuka senu phansi endaba zegudu phela ngikubingelela bukhoma kwisithetheleke media uhlelo ingonyuluka namhlanje sithatha uhambo noma sibhalela uzolile ongokwadlamini othi ngithathe isithetheleke ngifisa ukuyokwambonambi la engiyokhuluma khona noma siyozwa khona ukuthi ikuphi inkinga singayilungisa kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili sihamba naye nengane yakhe ukuyozwa ukuthi lithini udaba sizokwenza njani isibhukabhuka okwakho ukuthi ngasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli Okay. Uyaphila mfethu? Siyaphila mama. Likhona. Igama lami ngiyostetheleke ngwakwaNdlovu Sibonga. Bani? Ngiyostetheleke ngwakwaNdlovu Sibonga. Oh. Khaya kuseMelmoti. Ngokuye bethi-ke bebona abantu noma baye bewubona umsebenzi siyesiwenze wokuthi silekelela abantu abafisa ukuhlala phansi bebe nengxoxo ethile noma bedlulisana enkulumeni thizeni abasuke benayo baye beyibili okusho ukuthi-ke nalabantu engihamba nabo engicabanga ukuthi uyabazi ngoba yimi umuntu ongamazi engicabanga ukuthi bona uyabazi yimi umuntu ongamazi ongazi futhi ukuthi ngoba inkulumo nenkulumo ihlezi ney'nhlangothi ey'mbili esingazi ukuthi ohlangothini lwabo abazolibeka noma abazofisa ukukhulumisana nalo nomama ngoba ethi ufuna umama luyilo yini noma umama uyalwazi yini so okwami kusuke kuwukuzwa ukuthi kwenzakaleni noma kuze kwafika kanjani lapho ekuthenini kuze kwenzeke lokho nini nithi kwenzekile bese emva kwalokho-ke kubonakala ukuthi ngoba kuyinkinga ezeyabiza mina akube khona isixazululo esithile siba khona ngaphandle kwalomsindo nithi nini ukhona yayesu so bangicelile-ke namhlanje ukuthi angibaphekezele bayafisa ukuzoba nenkulumo nomama ethile ngathi mina kusho ukuthi ngiyofika niyethule phela ngoba mina ngiyazi inkinga yami-ke mina ngikwazi ukukhuluma ingekho leya nto ngoba kusasa kuzoshintsha ukukhuluma le isuke ingivikela nje kakhulu ukuthi kusasa ningabe senithi fika ustetheleke wangilimazi mase ngiphuma la mfowethu fika abangani bakho bekugwazi bese uthi hayi lo wastetheleke wafika ngoba enkantolo ufika kuthiwa nje uyile yini istetheleke kulo wamuzi impendulo izobithi yebo vele sengulimazile Uyala. Alright. Ngiyabonga kakhulu mama ukuthi mina ngowami igama wabona Sibonga. Okay. Okay, asiqale la. Ngingaba kuhle ukuthi ngizazimbe ule kubantu angavulisa. Ngingaba kuhle ukuthi mhlasimbe kube siqale ngakho lokho ngaphambi kokuthi ngiyona umshini ekhaya. Okay. Kodwa lokho usikushila kumama. It's okay. Ngicela manje. Okay. Okwesibili ngiyabonga mama ukuthi ufike Nkosi yami nabantu ofike nabo. Yebo. Uthi ngithola uma uthi ngizwe ukuthi Okay. Okay, siyabonga kakhulu Bhuti. Ngicela futhi ngingiveze mina mhlasimbe if possible uba awenze umsebenzi wakho. It's fine, sizo chill. Ngike ngayicela-ke iy'namba zabantu bala ekhaya noma ezomuntu engingaxhumana naye la ekhaya wathi akanazo iy'namba zabantu ukuthi ngimthinte before size sibe la ekhaya nami ngayicela inamba kuyo wathi akanayo indlela yokuxhumana nami ngila so saze sihamba safika-ke sesiduke saduka-ke kade siduka ngoba bebengabo sayibona indlela saduka-ke sayicela sahambe sibuza-ke kubantu sibabuza kodwa nje ngizamile ukuyithola inamba so that sizokwazi ukuyikhuluma efonini sizwe ukuthi iyalunga yini noma ayilungi so mawusho njalo ukuthi nawe ba-involve abameli nani nisalindele nani na-involve wena ummeli so iyinto eyodingidwa phakathi kwenu nabo so njengoba ngibekela nje ngabo nje ilokho kuphela engikwaziyo mama okwenu okunye ngoba ngisho ukuthi sesingakhuluma mase
sihlezi kwi-round table Yes, ngoba naseqhaini sekhona sahlala la. kwi-round table Okay. bafike bathi nje abafune lutho kuyena bafuna imali wathi ubaba uma nithi nifuna imali nifuna ngale bathi bona nje badinga imali kuyena mangaphosisi it was 90,000 Oh, okay. bayisha imali Ngiyakwazi lokho. uma kuthiwa kuphika ngingakulandela nje just ifoni Uyabona ngilinde straightforward answer. Yes. Ngiyakwazi I lokho. know it. You know why we said that? Because we knew he wouldn't afford it. Futhi naba ne-agreement nomuntu. Aningitshelanga mina nokuthi naba ne-agreement yokudayisa Sasimbalela nini. ku 2 months, sathi 2 months time. Okay. Imali mama. Awungitshelanga wena ngisasuka mina ukuthi awungitshelanga mina sisasuka ukuthi naba ne-agreement yokuthi nizodayiselana. 2 naze nagcina nahlanganisa ummeli nahlanganisa okwameli ngiyakwazi. Ngicela ungileko. Ngicela ungileko ukuze ngizoyicacisa kahle lento mfowethu ayizwe. Aningitshelanga ukuthi naba ne-agreement yokuthi niyadayiselana kuze kufike ummeli ngoba nidayiselana. Uthe kimi kunendlu eyadliwa ubaba wakho bhuti owayidla ekababa kantombazana uyahamba sihambisana nami so owayidla and then wangabe usasho ukuthi thina saba ne-proposal ukuthi siyamdayisela ingakho yafika abamelini chabo ithe wena nje iyarentwa kurentelwa kuye yonke into inzuzo yakhe ngoba wayithatha ngendlela engekho kahle hayi ukuthi nina nabeli proposal umuntu nithi niyamthengisela indlu wayiphika noma Ummeli ngisho nommeli sifika naye ummeli safika naye because ubantu wakhe weblande uGumede ngoba efuna kubangwa yona lemizi sase nathi sabiza owethu ummeli safika naye. uyakhumbula ukuthi uthe wena kimi ummeli wababa wathi ubaba uma ngathi mina uthi uyidla ngasiphi isizathu ubaba indlu wathi ubaba kantombazana uyamkweleta ngase lithi ke elami uma kuukuthi uyamkoleta babengavuma kanjani abameli ukuthi bengayenzi proposal ukuthi ngoba ukukoleta imali ethile ithathe le mali ye rent for inyanga eziwukuthi noma iminyaka ewukuthi until kuze kusehlishele isikweletu akaze siyikhulume yomadayiselana. Okay imam kancane ngifuna futhi ngingivezi mina mhlawumbe if possible uba awenze umsebenzi wakhe. It's fine ngizothi mhlawumbe uma ngathi kuthiwa ngiyasho ukuthi ngiyengikwazi ukuthi ngikulalelise i-recording ngoba ngiba ngishilo ukuthi sengathi kuzomele ngixhumane nommeli futhi because okwamanje uyazama ukuchaza uma nakalazi iqiniso ngicela ukuthi umbuze akuphinde into straight nami noma ngimbuze kanje ubaba wami omncane which is ubaba leyo sisile number namncane wabo wasebenza ngibuze lokho nikuphela akuphendule futhi akazasebenza bengingobuze nje sengibuza ukuthi mayethi yena wathenga indawo wayithenga ngani ubaba wami omncane which is ubaba bathanda imkhaso soyayithenga ngawo akusona umkhaso phela umkhaso ufike akubanga umkhaso kube izindlu ezintathu kube izindlu kwase kuba umkhaso the same thing yenzeke la ekhaya kube izindlu kwase kuba umkhaso mina ngifika la bekuwu2 lendlu lezi ndengane uma senihamba nizoyibona wa extend ubaba kwase kufika umkhaso ufike mina sengifunda uyawazi umkhaso la besahlala mhlawumbe la because bakhulele la kuba balande eThekwini wazobafundisa yena ubaba wami akaza ngikhokhele nobaba wakhe akaza ngikhokhele bakwetela ngaliphi ke mhlawumbe ngoba umncane wami ufike la engxoxabana kwemndeni kwaxabana yena nogogo wathi ubaba ngoba ngathi usuhlule and babili abafana ekhaya kuwababa boyo uzohlala nami eStem nginesitolo nasi sasisekhona ngaleso sikhathi uyasazi nayo ma uyasazi yona impilo ababeyiphila le nakho ke wayengahlali futhi nayo imali ngisuka ukukhoma wahlala nomunye lo ngathi ngangazi ukuthi bawoqala ke manje omunye uma wawo omunye uma okay so sengiqonda ukuthi by the time behlala la bebenokuphuza futhi so baba akakuthandi utshwala basuswa bayohlaliswa kulezi ndlu athi zakhe lezi ey'layizo lokho engikwazi and futhi njengoba ngithi ngibuza ukuthi ubaba wasebenza umuntu uyithenga kanjani isite mase kwakhe umxhaso mase uyithenge ngani uthathe imali yokuthenga
yabo. So ngakho ngithi konke ama details unawo ubephethe yonke into ngane babephethe yonke into ngaleso sikhathi. Yeah. So uma ukuthi yena kune communication afisa ukuyenza ngiyacela ukuthi akaqhubeke ngale route ade qale ngayo noma athole ucingo lami samnyanga ngisho ekababa ifone because nansi iyasebenza iyafoneleka sigcinele zona izinto ekanje because kunama recordings zakhe naye awagcinile esiwathe masathola because njengoba ngisho udlule emhlabeni ngomhla ka11 August sekusho kusakusha thina kusayisilonda futhi esuke andizobeka ibirthday yakhe by if kumele wazi bena 70 nje kufika namhlanje abantu angimind ke mhlasimbe nalokho ubungena indaba nakho ngempela angikholwa ukuthi una indaba naye. I don't give a damn guy naye wangeze 4 ngabhote na 2 weeks efike ke ngongcono ngoba ngibikezeke. Right ke sengiqonda ukuthi ma ngiyacela ukuthi if uma uthi ngiyenzeka ngifisa ukubuza ngicela ukuthi afike naye ummeli wakhe ninikeze isikhathi nani arrange nowena so that's okay. Get the most important thing is it's an ID. Baba. What's Mantu like? Mantu? Yes, that's what Mantu khuluma izinto angeke ngizifakaze lokho uMantu athi ukuchazela ukuthi ba usisantwana. So angeke ngize ngiphawule okunoMantu phakathi because musakuningi nakhona okumndini ke lokho ngeke ngize ngidalule entweni kanje. Mina ngokwami sisagcine ezigaba izinto that is why nami bathi mabeyifisa ngathi chancela ukuyigcina ezakhe bawami because mina ngicwa kuba abamncabanga shuthi abayazi naye ababa sengafika mhlasimbe uma uthi kunokuthile okwazi futhi okutshena uMantu usungafika mhlasimbe ngazi amaphoyisa lo research already angazi ukuthi kanjani esimeni esikanjalo ngifike ngizosesha I think mina nama documents ababa uma usifuna nje yonke into kababa ngiyakukhiphela yona eceleni nobaba ozalana anayi death certificate kababa. Okay. Na kwahlukana kanjani death certificate ne-ID? Ngoba ngisho kwangcwatshwa uMalusi yaduka i-ID. Umesho uMantu uthi yahamba nododana. Ubani wakunikeza i-death certificate? Ngazenza uba unikeza iladeza i-death certificate ubani wakunikeza? Akwazi uthatha ngoba akwazi ufuna ukubuza ukuthi ubani wakunikeza i-death certificate izifike kuwe yayifike kanjani ngoba khona ukuthi lo wakunikeza unolwazi lwe-ID. i-death certificate khona umuntu uthi mamncane la mamncane la. Okay. Le ngayenza ngoba naye engafuni naleyo Malusi ekuyena. Owahamba wozenzela i-original ye-death certificate. I-ID vele ingekho kuyena. Imune original noma une copy? Ngine original. Ima kuphuma ama death certificates awu2. Shuthi bawuncane nama death certificates awu2 manje Uneyodwa ngoba isasebenza kumina. Ayisasebenzi ekuba umama lo omunye. Ayisasebenzi ekulo kwamama omunye sekusebenza le ekunini. Yo. Hey, inkinga ziningi le. Wona ngicela ngani ukwenza i-copy ngoba yayikhona i-original. Yayingekho i-original ye-ID ayikazi. Ngisho i-copy ye-death certificate ukuthi kuze kube nenza i-original kungani naningafunanga ukwenzelwa i-copy nanoma ngiyakuzwa ukuthi ama-copy enziwe. Bawanjani? Ngithi mayocertify ukhatha ama-indent original. Akafuni nakho naye nakwethu naye kuningi naye. Pho manje mawumbuza yena nge-ID ngoba unayo i-death uthi wayithola kanjani i-death certificate engenayo i-original. Antumantu i-death certificate Yodwa ihamba yodwa. Yayisivele i-ID isingekho. I-ID yaduka ngosuku lomngcwabo waMalusi ayiphindanga yaba khona. Yena lezi zinto wazithola ngoFebruary. Okay. Uba umncane ungcatshwe makuphela inyanga right? Washa no January 26. Wangcatshwa makuphela ngoFebruary. Yeah. Ungcatshwe ngoFebruary. Yeah. So yena ithole ngoFebruary after like insuku noma u2 social. After isikhathi esingakanani ubaba encwatshiwe wena wayithola le No lo munye lo munye umama wathola i-death certificate? Awuthola within 2 weeks.
u2 weeks uyamthemba yena ukuthi akanayo original isele ngapha noma yalahleka ithathwa ubaba ngapha kodwa awukwazi ukuthemba ukuthi ayikho ngapha. Ngimthemba kanjani? Ngimthemba ngento eyodwa. Akabanga ne-access yokungena khona akambonanga eseshonile umfana wakho. Wangena. Sasana uMantu athi uMantu ubhuti wakhe owathatha izinto angikhulumi ngento akudala usanda ngitshela 2 weeks back. No, ngiqonde. No, ufuna singakhulumi ngalona okuyo shilo sizoza kuya asiqale silungisela ukuthi uyamkholwa umnakwenu ukuthi akanayo original. And awusuboni ukuthi singaba khona isizathu ukuthi naye ayigcinele yona i-original. Kodwa awukwazi ukukholwa omunye umuntu methi ayikho ngakubona i-original. Sho ukuthi yagcina iphelele ngoba yena ube ne-death certificate qala okuyi-death certificate eyayenziwe emva kokuba kushona ubaba wey'ngane zenu. Waba nayo kuqala wangabe saba nayo original i-ID. Yabona Wamsuyamthemba yena. Mhlasimbe lento ekanje. Ngizomyansela ngami. Yabona njengoba bekushona ubaba. Shone kumsomlo. Ngo3 nga-informa osisi babo. Bafike ngoLesibili ntambama. Ekuseni ngiyoqalisa amalungiselelo akhe. Kwathi wasibalindi. Into abayicela kumina eyodwa amafomu zokuclaima kuphela. Ukuthi ngeke ngize ngidalule okunye noma ngishilo akuhlangene nale mess. Sengiqonda ukuthi lo muntu akhuluma ngaye in this case wenza noma yena ayithandayo umdala vele angimind. Yes. For me njoba ethena ila ekhaya njoba ngishilo engafika la ekhaya sixoshe umuntu ngabo kube besinenkinga mhlawumbe nemoto ibingezi ingene mhlawumbe ngabe ngibiza abantu uzange zoshaya imoto kuphela uyangena uma uze kahle sohlala nawe phansi sikhuluma futhi ufazi balokho akekho usuwafika wathi hayi sanibona yebo isimo sinje ngiyacela ukuthi sikhulumisane kanje akekho usuwafika kanjalo. Into engiyaziyo lo 2 weeks akhuluma ngawo uma lo ongala lo wathola i-original bambiza ngikhona kuyimina uma ubhutama omncane uthi umhlengi mase kuba ubaba safike sahlala phansi into ayisho wena kuphela wathi ufuna izinto zabo omncane phithi ke ngoba angikade ngagcina ngemlazi ngizwe kancane ukuthi imoto yakhe namanje sahlala ka-E kodwa bafuna izinto zakhe abayilandi imoto kababa omncane bafocus kakhulu kulezi ezidila nobaba izinto lezi benefits laba abanye abantu because imoto ayidriver ingane zabo omncane hayi ngicabanga akaze ishayele ngokushayela ba yangathi khona umdala ngawo uama mncane okay umdala ke kuno ama akaze ayishayele imoto kabakwakhe ngicabanga sodwa ashona futhi akaze ayigibele kodwa asekhona ubaba omncane ubebalanda ubebahambisa ngemoto futhi so why ifocus ishiftekele ngala why imoto beyeke ayiwedi yona imoto why uma uthi ni focus ke imoto why ihlezi ka-E because ka-E ukhona uNtwe khona uMantu khona noZabo imoto esingazi drive mina ngiphatha kabi ngoba imoto driver umuntu uba ngaphandle uba umncane nazi ingane zabafana ngabe bafundisa zokushayela zithatha imoto abakwazi angikaze nize nikhulume abakaze beyenze abakaze bekwenze lokho bafocus kule yabona the whole thing yalento le ingoba ngiba ngisho ukubiza igama lomuntu kwesinye isikhathi ngaze kufaka enkingeni kuningi kuthi okunye ke ngiba ngishilo kunoba kusensitive kakhulu ngoba okunye ngithole vele ubaba esesho ukuthi ngidoda nazi isimo esibhekene naso la sengibona manje nami so ngiqonda ukuthi mase bethatha ifocus yabo ne-energy yabo bethi bafuna izinto zababo omncane zonke bengeqi okunye seyifuna zonke. Ngikhuluma imoto ibona njalo Ngiyibona njalo ngizayenzani one day it's standing there sekusela khona ukuthi kukhishwa amathaya standing abakaze beyifuna ngayifuma nakanti ihlalele no ushini washo into njani ngoba yabona seme yakwazi ukuthi anitshele izinto zakambonami nathi uyazisho ezini izinto because kunezinto engimele ngabazazi kodwa namhlanje siyazazi namhlanje mina my point is kunabantu abaphakathi kuyo yonke lento abayishaya ngapha beyishaye ngapha so yabona mina abanginalo ulwazi lemoto mina abanginalo ulwazi ukuthi abakaze beyikhulume nje eyemoto bazama wathiwa uama wathiwa usekumele license useyofunda ngipha ngazi nani
bampolisa till today njengoba esho nje uthi mina kodwa iy'ngane mhlawumbe ziwu-6 noma 7 akekho nje ufuna ukufundisa ingane abantu ukushayela akekho ekumele at least dayisane imoto-ke ninikeze ingane imali ziphile because kuba umncane akabanga nayo imali athi hayi ngishiye u-500 for le cha njengoba nami baba bashiya namali so ku-simple as that nje kuthi uma i-energy yabo ngicane beyifocuse yonke indawo belungisele yabona ngiya-understand uma ufuna ukulungisela umuntu lungiseleni umuntu but musake-ke ukuma ngala okunye ukubeke ngala akulunge nje konke nitshengise ukuthi beninothando ukuthi niyamlungisela ningezi ngokuthi hhayi usibani uthi asenzeni kanje cha badala bakhulile ngisho kunami ngiyabahlonipha ilokho nje kuphela engingakurequesta kubona uma ukuthi ngempela into abayenza abayenzela ukuthi iy'ngane zibe right in life abayenze ibe right iqonde kuphela nje hhayi ukuthi bethi hhayi mina ngifuna lokhu ngoba lokhu kumile akusebenzi kuphela lokho engicelayo ukuthi lungisani kanjalo boma wami uma ukuthi niyalungisa ningajombi kwesinye isikhathi neqele kokunye nikiye kokunye ngoba lokhu kufocus kakhulu ekutheni ngoba usho wena uthi waba nesilonda after 2 weeks kwenzakalani njengoba usho namanje wena futhi wazi ukuthi ayidika baba omncane ngikazi ukuthi la mina nomuntu akutshena futhi-ke ngicathi uzophindela kuyena usho ukuthi hayi naye ngiyeza bandla singamvulela akukho yebo njengoba ngakwazi ukuthi ama-forms okuclaima ngibanike bonke abantu akekho umuntu ongathi and that's what wathini umuntu to add on top of that wathi yazele ubhuti wathatha i-ID ukhoba wayefuna ukwenza letter of authority yenziwa ubaba uba yenziwa uyena yagcina yenziwa yena akwazi okadlamini ma because just ngisho passport death certificate ikhona wenze letter of authority angithi yabona hayi letter of authority sayenza nje sasamso ngiqonda ukuthi umuntu ngiyalinganisa ngeke ufike owakamtheni ufike uthi ngicela incwadi ehlanganisa umuntu wakambonanga unless kuzosuka umuntu wakambonanga yathi hayi mina ngiyamazi ubafo ngicela nimnikeze angithi yabo ngiqonda ukusho lokho wena mawuthi ngeke uzukuthole ungayena wakambonanga kunomuntu wakambonanga akumele afike ethi mina ngiyamazi ngicela nimnikeze ukuthi nokuthi kwathi bani bakhe then bazokunikeza angithi njengamanje nami ngihamba le process le hayi nami ngishonele nje so ukhona ozamile wathiwa no shiye eceleni luckily eyethu ihamba nommeli phakathi ingakho ngithe nje ngicela nisisize uma uthi ngifisa ukubuya ngizonikeza inamba kababa ngoba uma nginikeze kama angifisi ukuthi kube khona la ngizophambana khona sekusha bazobemazana ingakho ngithe ngicela athi kumanca noba usagqokile okwamanje ngizonishiya nje nenamba kababa uma uthi ngiyafisa ukubuya seniyothinta lo mucimbi ihlezi lukhona lujatshiwe so liphendula uma uqala nje ukukhuluma ukuthi hayi nanto usuku olucelayo nathi siyaqala siyaphosana kuphela bese ngiyakwazi ukuthi sesingahlala-ke phansi-ke kuyona leyo round table mhlawumbe sobe singekhona la egcekeni ngoba nakuqala sahlala kuyona i-round table ngangiqala-ke futhi ukuhlala kuyi-round table nkosi yami uzwile ke mama akukho nje ukutheni asikho isimanga kanti kube bazofaka nobazodlula ngala ngathi i-truck nezingena ngithini nje usuggesta leyo ukuthi liphinde nibuye hlale phansi niyenze ngendlela naniyenze ngayicaleni nikhulumisane mhlawumbe ke seyobe sekhona nalo omunye odame nithi otsho imbize naye abe khona ufakaza umshini hayi lutho ma akayena ufakazi uyena phela ngoba sasemsho ukuthi ngoba nayithi indaba zabo eziningi zi-involve kubona ukuze egcineni nina nizobe ne-right hayi ma ubona kunento njengoba ngisho ukuthi mhlawumbe ngeke azazi kuzobe kuyinhlanhla angisho ukuthi njengoba ngisho ukuthi la ekhaya ngikubona mhlawumbe akubiyeliwe nami nomba uyangena athene namba bobo nazo cela kubizele namba 064 605
7874. Ma sizofonela uLedwana mhlawumbe ngiyisave or sizofonela wena mama. Hayi ngicabanga ukuthi ibona bangaphendula lowo mbuzo bona banikazi benkinga nithi mina bekulethe bona enkingeni yakho yibo kumele Phela bazofisa ukuthi uphinde ube khona. angithi ngisho ukuthi angikwazi ukuyisholo mina ngifuna besho bona ukuthi baprefer ukuthi kube yibona kuphi phakathi kwalezi zinto zonke understand Ngenze ukuthi siyisave just in case ngoba kwesinye isikhathi sibuye sithi inamba esingayazi asiyibamba ngayo. niyomthinta nina mhla seninqumuka usuku noma ngibanikeza inamba mina bothintwa yithi makuwukuthi niyofisa ukuthi sibe khona inkinga webhuti wami angazi noma ummeli wabo uyofisa yini sibe khona understand so ingakho ngithi ayiphendulwe yibona Mami ngisathanda ukuphumula. okusho ukuthi nina nizoshiya inamba yenu ni-ayisave ubhuti mina ngobe sengizwa ngani ukuthi nigcine nikhuluma nigcine laphi nommeli wenu ekugcineni bese futhi mase nifonela ubhuti nimtshele futhi ukuthi ngobe ngikhona makuwukuthi ngobe ngikhona mangingekho futhi uphinde umtshele ukuthi hayi uzobe engasekho this time sengibizele-ke inamba ukuze ezoyisave uma ufone isheshe ivele lapha 067 067 884 84 4845. 4845. Ngiyabani inamba ngiseva. Zolile. usekile uzolile usekile okay Kodwa ngiyacabanga ukuthi kuzoba ukuthi ekulethe ngoba kufana nokuthi namhlanje asikhulumanga noma sitholanga isolution somuntu abhekene nayo. sesozwa ngabo ukuthi buthini sinquma solala kubona mfowethu akunankinga sibe thina sihlezi sikho ngasho njalo ithi thina sihlezi sikho so kube kuuye mhlawumbe umuntu odecide ukuthi angasikhiphe ngaleso sikhathi makuwukuthi uyosikipha Ale idea uma ukuthi ke njengoba ngizoshiya uzozama ukuthi uyilungise makwenzeka njengoba desho ma ungamletha noAnti asinankinga mhlasimbe yena uyazi ukuthi bayakhuluma ukuthi bazoyibeka lokho engakutshena ngoba manje because ama-documents nje almost yonke into bese sisethini ngendlela esiza thina le kunento kababa-ke kodwa ngiyabona omncane angikhohlisi kube khona nengizohamba ngiyocela ngibambe nginikeze Ngoba ziningi into ey'mile ngangikhuba le-ID. ya kungenkonto awukhona ukuthi uyithole since akwazi ukwenza i-death certificate Ngiyangikwazi ukwenza i-ID ayenzeki. bathi ngobani ingenzeki Ngapha lisuke idinga umnikazi. usewashona nje umnikazi ngathi i-death certificate esho ukuthi umnikazi so washona phela kudinga umuntu ohamba unamba le nto ade ngizama ukumchazela noma ukuthi nalelo sovereign authority akhuluma ngayo athi wayela yena ayayelanga yabo so sengiya nalapho ukuthi okunye kwakho ngiba ngisho ukuthi sike sakukhuluma nobaba phithi-ke yabo isikhathi asibanga side kakhulu okusho ukuthi-ke makwenzeka angazama ukuthi aye kuyena lo muntu wamsiza ngelentwane akhulumisane naye athi banibani ngicela ukuthi ungise omafezi bazomenzela ngikwenzile yabo nje nobaba une-defect eziwu-2 because lesokuqala saphuma sangabonakala kahle idate yakhe ofika emhlabeni lesesibili bahamba bethi bayokokozi babefuna iy'ncwadi zoclaim bajikiswa so bayadlula bathi bayokucela bathiwa cha hhayi kanje buyani nomuntu okanje babuya nami ekuseni futhi ngabenzela njengoba ngisho ukuthi mina uma ufike kahle siyosebenzisana sithole i-outcome sithole i-solution to leyo nkinga khona sizobe siqedile asikho ngesimama ukhona kunye ukuthi afisa ukubuza kuwe noma usafisa ukusho bese sicela indlela Sikhambeni. khona bofisa ukusho kumfeni awebheka mfeni nkosi yami kodwa uyazi ukuthi umfeni Mina vele angazi Nkosi wami ngagcina kudala ukufika
awukazi uzoyiphikini yadala ukuthi ungayibuyisi ubuye uze njengoba beningasazi nesendleni nendlela nje angimiyeke kumama angikhulume ngawe ngoba ubungasazi ubaba behlala eThekwini behlala naye eThekwini so even nabo laba baseThekwini yena-ke u-anti Mantuli naye uyazi ukuthi nje besingajwayele ukuya khona besiyakhona ubaba lokhu angasho ubaba siyasina futhi nje yayi ngaya ngoba nakho kwakuphoqa ukuthi ngiyekene kodwa angiyi nje ngiyama ngabe ukuthi ngitsheliwe futhi kakhulu abantu engikhuluma nabo sesesibuye so njengoba uhamba kube ney'nkinga nenithi ziyanibamba ngenxa ye-ID ungaze ucabanga mhlawumbe ngelinye ilanga ukuthi kuyodinga ukuthi kuthiwa go back to kabobayo Thiko ngisho ukuthi vele bese ngibenasenza ngoba ngatshelwa u-ama ukuthi kwathi u-anti Mantuli wathi ubaba omdala singaphinde sekhona so ingakho ngasathandi yavela bomeseji ngalo anti so ngathina lapho ukuthi nje ngithanda ukuya khona vele zonke izinto nizizwa ngayo ayondilivela mani uthando uthi u-anti wathi ubaba ningezi la meeting yokugcina lapha kambe wathi ningezi la noma ningezi emlazi angithi akhumbula qala bakhona meeting yokuqala kwaba khona isibili ngangikhona kweyesibili ebalapho ntambama ezesukuma ehamba uze kuthiwa kasayini wanqaba ukusayina sasukuma sahamba ebalapho ntambama ngalunga sendelwa u-amayi VM thabo nango anti Mantuli wakhe sifonile ulasitshela ukuthi uthola konke singaphinde sekangena afi nayo okay anginayo inkinga yabona njengoba ngishilo-ke yabona uma Mhlasimbe ngizocela ukuthi ngikusho ngiyazi noma uzophinda abathe kabi ubaba benze nje bafike bakhuluma bebonke bathi akulungise umuzi walapha emlazi berequest imali kwabo befaka imali bonke according to them ubaba akayifaka imali according to aunt nayo baba akayifaka imali imali beyidla imali beyenzani behleze exwayiselwa nje nani bembeka ngendlela bambeka ngayo angeke ngize ngikhulume kabi ngaye akasekho futhi ngeke ngize ngimlise angazi lutho ehlanganeni nomuzi wasemlazi into engiyaziyo ileyo ukuthi bekufakwa imali angayifaki noma eyifaka ibingalingani neyabantu so le ayishoyo ubaba kanaseki wamusicabanga bamtshene ey'nsukwini zakhe zokugula noma ey'nsukwini zakhe zokugula ukuthi hhayi-ke nansi iwini awunalutho wabuza umbuzo wodwa umali ongizalayo wathi uma ukuthi nina nisinansi iwini yalo wamuzi lwa benimyekelani a-contribute to fix umuzi yabo amawindi afakwe lapha aluminium akhiwe yini bekunesitolo sama-aluminium la after kuwa kwesitolo sodayisa ukudla wenze aluminium ayenziwa yini asuka la eStern aya le eMlazi so bathe sebemvezela wathi baba sonke isikhathi nenza kanje mangabhosisi ngazi ikamero labani lithathwa umntwe lapho komncane ngazi lithathwa ubani yabiwe khona kulowo muzi lo bathe sebesuka wathi baba sithi kungenalutho right ngizohlala la eStern siyaphilisana singabandawonye wabahla bazwana ngendlela yabo angazi kanjani baqhubeka bazwana kwaze wafika leso sikhathi njengoba ngisho mina ngiyasho mina futhi ungathuya uyangiphikisa akasho ukuthi ibhokisi lengangcabanga lobaba la lemali inkomo yayimali akasho nje ukuthi hayi mina ngiyazi ukuthi lo kwakuyimali till today because bengimazi ewumuntu ocontributayo bengalilenzi futhi when it comes to umuzi wabo beze bexabana naye ukuthi phela umuzi ukuhambise yonke imali sisale singenamali endlini athi hayi isekhaya lapha kodwa namhlanje akanaso nje isivuno esilapha njengoba ngisho ukuthi yabo leyo ukuthi ubaba uthe
hayi angamfaki angalingi nje angifaki mina njengoba ngichaze kuningi but nje Thando ngisho ngatshela ama futhi khipheni emakhandeni lokho uthi ubaba othi ubaba kanasay lapha muzwa wakhe azi no ilo obona manje nalo awushiye ungaphelile kodwa nje ungale walokho akekho umuntu othengangene lapha emlazi futhi kube wakusho yena kwakumele yena asende voice note nansi ifoni yakhe afonele uma wakho afonele nomimi unazo inamba zenu mhlasimbe noma ke asende voice note no asende voice note athi Mantu forwardilani usibanibani ukuthi bengaphinde benyathele kwambonana so wena mhlasimbe ungahlehla utshela ama no amatshene lo wamtshena ukuthi hayi ubaba mina ngiyasho ngiyammela futhi ngithakaza kusho lokho unless ke nazothi hayi mina nathi la bhuta show khona la bhala khona noma la asenda khona i-voice note kodwa nje ukhiphe lokho ngoba kube bekunjalo mhlasimbe ngabe mningi kunenye i-voice note futhi la uma wakho athi wazi ukuthi kuzophuma ngemali ngazali iqhamuka ngakena futhi so kuningi njengoba ngisho ukuthi akangathi ngihlala phansi nalabantu engiphila nabo ngala kuningi abazongitshela khona kodwa leyo ukuthi ubaba utheni ngaphinde niyeka akaza yisho leyo akanawo amandla kusho lokho kodwa akanaso nje isipuni lapha futhi ke nijabafu nazo ngingakwenzela mhlawumbe necopy yaleyo wili leyo esho njalo ukuthi baba kanayo eseni lapha usasuyithola nayo ubothi wena ubone ubaba wakho utholani makuthola umuzi uyadayisa bese mangabhosisi osofa nekamera lakho kodwa khona solo sofa nekamera kodwa nje kulapha into yasho ogogweni leyo into yasho ogogo nje leyo ukuthi nakho kuzokwenzeka so sengisho ukuthi ngicela ukudlulise lapho futhi ucela yimina umtshele noAma ukuthi nje ubaba akaza sho lutho ngomuzwa kaInti ukuthi ingane zaba bathi ngaphinde efike akazi ngoba nala ekhaya kube kunjalo phela bengizothi mangibona uma wakho lapha ngidede izinja nje ngithi balumeni bonke abazongena la ekhaya ngena ngisho umuntu owamona ezele ubaba uyangena nongamthandi uyangena ngisho ngasekho ngisho khona futhi ubengena ayekho umuntu esamnqabelile sofa umuntu nje oyoba nenkinga ile ozongena ngeni nomuntu ozofika ezola ngathi hayi lo mntana uzoba nenkinga ngathi akazi nje ubaba likhiphelele njengoba nje la mhlasimbe yinini ngingathandi kodwa nje futhi ungaya anti namhlanje ngofika ukuthi anti esidinga siphuma khona bathe nje ubaba omdala akaza yisho lonke lonto leyo usengafona futhi usho ukuthi kusho mina afonele efonini yakhe ubaba athi anayo inamba yami nje ngiyacela ukuthi ngimxolisele lapho ukuthi hayi lokho asikwazi la ekhaya because njengoba ngisho ukuthi besikhuluma nje naye ekusho ukuthi hayi lokho madoda kulungiseni kanje lokho kwenzeni kanje leyo nje angiyazi mina ngaye njengoba ngisho ukuthi nemoto nje kumele ngabe mhlasimbe ngiyakwazi ukushayela ngami ngabe ngifike nangayo kodwa ke athi manje senza ngabe nawo mangaprocess ngathi ngithiwa ngazi ubaba hayi no lokho phela wayidlalela naye wayezofisa mase kufika isikhathi sesibadala nto endakanani hayi no okunye lokho na ni right niqinisekile akukho enifuna ukukubuza ni right anifisa ukusho lutho Akusekho konke kade ngifuna ukubuza ukuthi okay ubuze ID kuphela manje iyona le ngekho kuphela iyona le ngiyidinga I need it seriously zama yona le route kade ngisho ukuthi thola lo wakusiza let's of authorities akusize niye home affairs ngathi kuyenzeka angeke ngeze ngazi long shot impela kodwa angiyona expect when it comes to the home affairs no department and so on but zama yena nivuka ekseni niye home affairs nibike intombazana akashayelwa ngani baba i-certificate kwamepasi ngishayelwe
hayi bezohamba kayenze bezoyithola ukube washayelwa ubaba. Washayelwa ubaba? Hayi washayelwa umama. Sabiza lentwana? Ubiza isibongo sikamama. Ya, akazali lentwana. So-ke athi kuphela singahamba. Angiboni nami okusele ngoba iy'namba sinazo anginakele. Hhayi-ke kulungile ake ngibonge mfethu. Ngibonge nje usuku isikhathi sakho nendlela osamukele ngayo. Siyabonga kakhulu ukuyithoba kwakho nje. Siyabonga kakhulu sami nihambe nenkosi. Buka lapha ngasekhaya sibonile udaba lwabo kabanzi beyibikela noma bekhiphelana ingonyuluka. Inkinga enkulu noma isizathu esidala ukuthi singamtholi umama ukuthi umama usazilile njengoba kade sanokulahlekelwa umyeni wakhe kunguye osolakala ekuthenini unesandla noma unezinto eziningi ayigodla ezikamfowabo njengoba uma wengane okuzolile ongakwadla mina isibongo obekunguye bethe ucela simthathe siyeni khona ngoba kunezinto eziningi ezibabambile ngoba i-ID kababa wengane ingatholakali. So sifike sathola ke lapha ukuthi ukhona lo muntu ophakathi nendawo kwabo ophakathi kwendawo kwamama no baba omncane ngabo baba omncane noma baba omdala. Sithola ukuthi ke uphakathi nendawo kwabo usho ngapha ayishaye ngapha and siyithola ukuthi bake bayiqala ngokuthi bayenze ngohlelo lomthetho. Badecide ukuba nommeli ummeli wabo kwanguye ozobamela nabo bangale ekhaya kubo kwengane badecide ukuthi futhi nabo bafaka wabo ummeli bahlala phansi abameli kwangafika isivumelwaneni esithile kodwa bapropose uZolile okuma wentombazane ukuthi sicela ukuthi simdayisele ubaba lo muzi ukuze awuthathe. Namhlanje sesifika sithola kusha abebengakaze besitshele khona ukuthi baba nesicelo sokuthi awudayise umuzi. Safika sathola ukuthi ke sizokhuluma nondodana kababa ngoba ubaba kasekho kanti futhi nomama uZilile akakwazi ukuthi angakhuluma ekulesi simo. Sakuthola ke enizokuzwa noma nikubonile kukhulunywa ndodana okuyikho esibuye nakho sikuphethe. Uma kuwukuthi usukubhalile odabeni yiba nezinto zakhe eziqondile yenza sure ukuthi izinto zakho zihamba ngomthetho oyiphethe ukuze ungayitholi usunenkinga futhi khuluma iqiniso uhlale eqinisweni ngoba ekugcineni asikwazi ukulungisa inkinga ngamanga ukunalokho iyagaxela. Buka lapha ngasekhaya makuwukuthi unenkinga vele ushayele le number la. Le number nje ela ufoni uthi ngithathe isiteteleko ngiteteleke nawe ngiyoza ukuthi singakusiza kanjani namhlanje. Sihambile sakwenza kwenzeka bakhuluma bafika sivumelane nokuthi bayophinde futhi behlale phansi bekhulume benabameli babo njengoba baba involve ekuqaleni nakuwe futhi sisengakwenza. Mina siteteleke intokazi kaNdlovu sengisho njalo ngithi kuwe umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.